Sisekuzo ke ezithinta izibhelu zaseNyuvesi i-Wits sinentatheli yalapha e-SABC ebijutshelwe ukuyocoshela lolo daba uMbalenhle Mthethwa Zakwethu sikubingelele endabeni zakusihlwa unyaka nonyaka sesibona kuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuthi abafundi babhikishe ingabe lenkinga ingaxazuleka kanjani. Uma sibheka kahle uhulumeni uyazama yena kanye neNyuvesi noyazama ukuthi siza abafundi abanenkinga yokuthi bakhokhe njengoba besenzile ukuthi abafundi bafuna ukuthi labo abakoleda iNyuvesi 150,000 rand noma ngaphansi bavunyelwe ukuthi babhalise. iNyuvesi yahlanganisa imali yavula isikhwama yayibiza ngokuthi i-Wits Hardship Fund lapho bezama khona ukuthi basize abafundi laba abakuhlulekayo ukukhokha. Nayo futhi NSFAS nayo yazama ukuthi ikhuphule imali mhlambe le efakwa khona kuleso sikhwama leso yakhuphula ngo-2018 imali yayifakwa ku-20 billion rand kodwa kulonyaka ikhushuliwe yabekwa la ku-42 billion rand. Yiyo ke imizamo lena ezanywe yiyo kanye i-university kanye ne-department higher education. Uma usushilo konke lokho kushoyo weMbalenhle nina ke mangabe niyicubungula licubungula lolu daba nibona ukuthi ziqotho yini izizathu zabafundi zokuthi baze babhikishe. Izathu mhlambe isikhathi izinkulu nje ezibhekene abafundi ababhekene nazo yinkinga yokuthi bathola indawo yokuhlala. Sizwile ukuthi abanye bahlala ema-library abanye bahlala emigwaqeni ngenxa yokuthi indawo yokuhlala ayitholakala. Abafundi bafuna ukuthi iNyuvesi isuse ukuthi abantu fanele bakhokhe u10,000 rand ngaphambili kokuthi bangene eRes ngenxa yokuthi imali abayinikwa yi-NSFAS u42,000 rand futhi incane ingaphansi kwemali le afanele incane ayikwazi ukuthi ikhokhele iRes yonke. So abafundi kuzofanele futhi baphinde futhi bakhokhe imali ephuma emaphaketheni abo. Abanye balabafundi laba bavela emakhayeni ampofu angakwazi ukuthi akhiphe u10,000 rand ukuze bakwazi ukuthi bathole indawo yokuhlala. Yingakho manje kunalenkinga kodwa iNyuvesi ithi yona inikezele ngemibhede ewu300 ukuze ikwazi ukuthi isize abafundi. Manje Mbalenhle yini mhlambe ocabanga ukuthi uhulumeni ngafuna ekuthayenze ukuze kugwemeke igameke njengalezi seziyibona nje ukuthi njalo makunyaka nonyaka nje maqala unyaka abafundi bazobe bebhikisha. Kuzofanele kuhlalwe phansi nabo abafundi mhlawumbe futhi nawo amanyuvesi kubonakala ukuthi kwenziwa kanjani ukuze kungabi bikho izigameko ezifana nalezi sibone namhlanje. Siyazi ukuthi iNyuvesi i-Wits ayizange bavumele abantu abavela kwimedia ukuthi bangene phakathi kwiNyuvesi. Leyo kube inkinga ngenxa yokuthi intatheli zigcine zingena ngendlela ezingekho right ezifana ukuthi zingene ngopotsho mhlawumbe singene esamagundwane ukuze bakwazi ukuthi banilethe indaba lezi ezithulwa ngaphakathi. Intatheli ziphinde futhi zasuswa phakathi ngenkathi kubonakala abafundi behlangana kwafika imoto zamaphoyisa ezinkulu ezintathu namanje sizwile ukuthi sekukhona imoto zamaphoyisa ezu8 eziphinde futhi zangena. Lokho asazi ukuthi iNyuvesi ikwenzelani ikwenza ngoba izama ukusabisa abafundi ukuthi bangaqhubeki yini nesiteleka sabo noma ikwenza ngoba ifuna ukuvikela mhlambe iNyuvesi. Njengamanje siyazi ukuthi bayakhuluma kuneyingxoxo ezikhona silindele ukuthi baphume kulezo ingxoxo. Siyabonga kakhulu uMbalenhle Mthethwa siyabonga nje ukuthi nokuthi nibeke impilo yenu engcupheni kuze kwenze show ukuthi nje abantu baseNingizimu Afrika siyabanika udaba njengoba lisuke lwenzeka. BekuMbalenhle Mthethwa ke lo mbukeli